Ngibingelele mbukeli lapha na ekhaya. Igama le channel ama-V with Prince Bekumndeni kaZulu. Namuhla ngithe before ngiqhubeke ngicela mbukeli ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare, ucomment, usho umbono wakho ukuze sizokhuthazeka ukuthi nathi siposte ama-video kanje. Namuhla ngithe-ke ngibuke lelu siko lolu lokuthwala. Abantu sebalenza into ubugebengu lagcina selivalekile. Noma-ke isikhathi esiphila kuso phela siphila kwisikhathi se-social media, vele belingeke lisaphasa. Kodwa-ke loluya siko kwakungesiyinto embi leyana, kwakuyinto enhle futhi enobusoka phakathi. Kodwa-ke kwase kufika iy'shimane ziyayona. Ngoba iy'shimane beyivele y'fike zithande intombi ngoba ayikwazi ukweshela, mase zivele ziyayithwala ngenkani ingane yabantu, futhi yithatha iy'ngane ey'ncane, ayithathi nanontanga bazo. Kanti leya nto wawuyenza kumuntu omshelayo, futhi nakhona hhayi uma umshela. Ngicela ukuyichaza iba kanjani leya nto. Ukuthi uma ushela intombi-ke ubuyishela isikhathi eside. Esikhathini esiphile kuso-ke kulesa sikhathi esidlule, intombi ibingaqomi, ibiye ithumele itshele iqhikiza layo ukuthi naye umfana sengimbonile loya bhuti, ngabe ubhuti ukuthi ngathi cha lento ayikhulumayo cha uyayiqonda, nami sengiyayiqonda. Mase-ke ithunga-ke uculo ezolinikeza umsheli wayo lona. Kodwa isiqale yakufukuzisa ngoba beyishele emfulweni nje. Omunye ubumthole efike eklini, imthathe ithi akayithwalise ibhakede, kathi lithwala kwesinye isikhathi lichithele kuyena. Ifuna ukubona phela intombi ukuthi uma ngabe sesixabana sesithandana, awuzukungishaya yini? Uyakwazi nokubekezela. Kwesinye isikhathi ngoba bekukhiwe phela emazibukweni nasemachibini la amancane, uthola intombi ithi isondela ngapha ikubuyise ngapha ikufushele phakathi emanzini, uvuke uyithuntuthe kodwa ungalwi. Ngeke ukwenze-ke kubafana bamanje, ingatholakala ifile leyo ntombazane noma isigwaziwe okanye isiduthuliwe. Lolu siko lalihamba kanje ukuthi uma usuyishelile intombi ishelwe iminyaka, hhayi ngoba namuhla sezashelwa ngama-Friday. Ingane manje uyithengela ama-Friday mase iqoma. Hhayi kodwa zonke, kodwa akusashelwa isikhathi eside ngoba kuthiwa uyaxhaphaza abantu, ufuna uzibona kanjani ukuthi awuthandi. Ufike uyishele intombi iminyaka, mase ivumile yenze lolu siko loculo ukuthi uthole ukuthi uqale itshele iqhikiza layo. And then manje-ke uma ngabe-ke ifuna ukunqamulela noma nifuna ukunqamulela, beningalitsheli iqhikiza. Ubuxoxa nayo intombazane, nikuplane ukuyithwala, nikuplane nayo, ufike nabafowenu, yona ize ney'ngane, ingayitsheni iy'ngane lezi ezokha nazo amanzi. Uma nifika niphethe okusayindukwanyana ngoba insizwa biyinsizwa ngokuphatha induku, hhayi ngokuphatha isibhamu. Beza manje sezaphatha isibhamu. Uma nifika-ke lapho ney'ngane bekha amanzi-ke, mase nifike engathi nilwa nayo, ngathi iy'ngane zithi ngathi niyayishaya, ningayishayi, kube sengathi niyayishaya ukuze ibaleke. Mase ibaleka ziye ekhaya, mase-ke niyiqukule intombi lena, vele senivumelene nayo, iyazi nayo ukuthi namuhla izoqulwa. Ubusoka-ke lobo. Hawu, niyihambele nayo, nithi mase iy'ngane zinibona ukuthi hhayi ubani usisi wethu uthathwe obani, nithi mase nisithele lapha phambi kwamehlo ey'ngane, mase niyayidedela, iy'hambele ize ifike lapho eya khona ngoba vese ibisiqomile, kuwukuthi iyenzela ukuthi phela ingavesi iqome nje ngoba uqoma bekungesiyinto elula, bekungesiyinto elula. Yikho nje kwaliwana kanje nakubulawana kanje ukuthi sekwaba into elula manje. Sekuvese nje umuntu eqoma isinoma isikanjani. Amantombazane nabantu bamanje bakwazi ukuqomana, nabantu besilisa bamanje bakwazi ukuqomana ebusuku bengabonani. Ethi umuntu mase embona ngakusasa mase engamboneli lento ebeyiyona, ngithi ubekade edidwa ugesi. Kothi-ke bekusabuswa-ke kuqala, kothi uma nifika naye ekhaya kathi kusabatshazwe lokho, akufuneki kuze kufike abakubo wentombi qala bezobheka ukuthi ingane yabo ingakuphi. Inina eniphuma kuqala nithumele niyosho ukuthi cha, uma bebheka ababhekele ngapha. Nalapho sekukhona enikuphethe noma enizokubika okushoyo ukuthi kuzokwenzeka inqubekela phambili. Kothi mase betholile-ke kwesinye isikhathi nize seniy'phethe nje iy'nkomo, mase-ke kwakhiwe ubuhlobo njalo.
nakhona hhayi iy'nkomo eziwu-11. Ngobuye ngichaze-ke ngosiko ukuthi bekulotsholwa kangaki ngoba ngey'nkomo ey'ngana, ngoba phela iy'nkomo beziba ntathu nje, phela bengesikho ukudayiselana, ukulobolana, bekuwakha ubuhlobo nje, ushintshwana nangemfuyo. Mazintathu nje iy'nkomo beziningi. Kwase-ke kufika-ke iy'shimane-ke zayona-ke lento, umuntu ehlulwe ukweshela noma esaba intombi, noma uma eshela intombi ingamqomi, evele esuke eyidumele nabangani bakhe beyithwala. Sekuyacatshwana-ke kuze kuxabane iy'godi, bekuphuma ngisho isidumbu-ke ngale nto ngoba phela manje ingane naye iyasho. Besagangile-ke futhi abantu bakuqala ibeyithwala ngenkani, ifike laphana ikhumiswe imikhumu laphana, igcatshwe, yenziwe yonke imikhutshana le yakwaZulu eyayenziwa kuqala. Uthole ukuthi vese ibingathandi, kodwa izinto esiyenziwe zona nayo igcine isiwe umuntu engathi uyathanda. Ake sibonge-ke mbukeli okwanamuhla. Ungakhohlwa-ke uku-subscribe-a kuKama-V with Prince umndeni kaZulu. Usubscribe, ushare, ucomment. Lokho kukodwa nje kukhulu kithi futhi kukhanda ubuhlobo phakathi kwami nawe. Siyabonga.